Majoda, don't sabi lucho. Ezi isinto fantastic, abaprofit. Ezi isinto fantastic, isinyam. Wakamba isinyange, wakabana lopti. Wakamba profit, wakiteka la musi. Wakamba isinyange, wakabana lopti. Wakamba profit, wakiteka la musi. Madoda uwizla phela umntaka omncane madoda shaya nazo awukuthi ngithi mphethe mayiza madoda khona apha kuripini ibambe kanjani mfowethu bazokuzwa khona le bandeni yokukaba madoda shaya nazo fight the boss. Khona madoda entabeni enkulu yaseUzasambe sikhona apha ePlampi Super Beach estudio esikhulu ngithi mphethu Lawrence madoda uyinjini omkhulu khona apho ngaseCameroon nezakho mdala Ntobeni Shaina nazo Shaina siyaphulisha kuphela ngo-2025 madoda ngithi sazoshaya imoto weyimhlaba wonke. Le mali ngesibuza namhlanje sebefuna imali madoda kanye lezinyanga abasela ndaba lokuthi uyakusila noma cha bonke abantu ngani sebegijimisa uNkulunkulu ukuthi nguye madoda oyemkhangele umhlaba siyabachumayeza khona apha leli bhangeni madoda eUzasambe Super Sound nampiyana ukukhanya madoda khona le Mpumalanga kwathi bekuthe bethanda Hello, msebisi nkomo eze mabhuku Super Sound. Shaya naso kwena yes shaya naso
tshela uNkulunkulu mawule problem noma kutheni noma kanjani noma kutheni noma kanjani. Sokuyindlala kuphela lapha emhlabeni. Aziseki inyanga zeqiniso madoda labaprofiti, so abantu abayazi ukuthi madoda bekhuleke. Shayina ngomthandazo, bulela uNkulunkulu. Shayina ngomthandazo, tshela uNkulunkulu zonke inkinga zakho, tshela uNkulunkulu.